wingeneza kwethi impela ngeke uzukholwa ukuveze uKing Bhaka engabo ke abalaphi bendabuko engabala ke izangoma nazo ke izinyanga manje ke kufika abantu ke besuke bezohlola bafethu impela kuveze ukushaqisa kodwa yena ke uKing Bhaka ke enkulumeni yakhe kodwa phambili khuluma kakhulu ke wengane zakwethu impela ke ngenitshelo nana le nkulumo nani ke nizwele ngifuna uqonde mfethu ukuthi mawuthatha isinqumo sokuthi ngoba unenkinga thatha isinqumo sokuya kumuntu ekuthiwa uyabona ngisho nina zangoma ngiqala ngangamabomu thatha isinqumo sokuthi uyesangomeni noma uyenyangeni uma ike saqala isangoma sakushwabulela sathi kumele uthwase mangabe ungathwasi bazokushaya abantu abadala bakho izwa ngami siyakudala leso sangoma akho bantu abadala bazokushaya yini into ezokwenzeka ngoba usuze wafika kusona sesifuna ukukuthwebula ukuthi ube ngaphansi kwaso sesiyakuthwebula ukuthi ube yilento angayazi nayo ayiyo into azoyenza uma wena uthi ngeke ngize ngenze ngoba nani manigoloza bafethu bhekani ukuthi ngigoloza kuphi uma uthatha isinqumo sokugoloza uthi angiyenzi liyonto semsango nomsemnyanya sekuyiyo ezokuthakatha isikuthakathelani manje isifuna ukuthi ube nenkinga ukuze mawuba nenkinga kube ngathi ushawa lidlozi lakho kanti sewuthakathwa yilo zi-avoideni inyanga ezinihlolelayo zithi uzofa zi-avoideni inyanga ezinihlolelayo zithi khona umuntu ozoshona kini ngoba mayisishilo noma umprofethi esethe kuzoshonwa kini uma kungasashonwa kini uqala kuzame ngokukuthakatha ahlanganise noma yini into emimoya angaya ngisho emathuneni ayophanda amathune engazi uphandana angaya ngisho baba entabeni angasika ngisho imithi yahlukahlukene yonke abize igama lakho kuyena awukwazi umzimba ungahlukumezeki mangunomuntu lokho kumemeza umzimba uhlukumezeka ngisho umuntu engakuthakatha ekhuluma ngawe nje uze ukuthi angeke khona umuntu ophatha igama lami la ekhona so umuntu bengabe ethi uzofa nakho usafi uyazi bese njani ibona abagcine bezama ukubulala uma ethe umuntu uzodutshulwa iyona nyanga egcina ithumi izinkani ukuthi azokushaya kunenqwaba yabantu abadutshuliwe bengadutshulwe izitha badutshulwa ngoba inyanga yayisithe uzodutshulwa awusadutshulwa sekuyiyona manje ekudubulayo awusadutshulwa sekuyiyo manje ekudubulayo ingakho ngithi mina empilweni yomuntu kumele ukhuluma ukuphila